uNkulunkulu akuzibusise igama kuPastor uNikithaleni Mfuleke. Sicela kuwena ukuthi inamba isenze kuphela uma ungumlandeli we-channel. Uma sithi sensela inamba kusongona ekuseni sesiqondise kumuntu ongumlandeli we-channel, not to everyone, not kuwe ongeyona umlandeli we-channel, not kuwe ongeyona imember ye-channel. Inamba masithi ayingasebenzi WhatsApp, sisho ukuthi inamba ayingasebenzi WhatsApp. Yeah. Sibheka la ulungelo kwamahlanga. Ulungile Mhlanga. Mina ke kama nguPastor Winning. Ulungile Mhlanga uthi amen pastor. Mpho umuntu wakamakhelwane osashona. Kodwa ke banezinsuku bemgezile ngambona eminyango wakubo emuhle khuluphela kodwa akakhulumanga lutho nami. Ulungile ubona umuntu who is no longer with us, a deceased person, a dead person, clean and neat, standing on the area step kamakhelwane. So uma ubona umuntu ongasekho clean, ehlanzekile, emuhle, kanti vele kade kwenziwa inhlambululo uPawulos, even if ke akukho inhlambululo kade yenziwa kodwa oyaziyo uPawulos uyisinto kodwa lephupho lesibheka ngokwesinto ngaza kwethu. It's not biblical, isinto yankolo. So number 1 ngokujwayelekile ngokwesinto uma umuntu ongasekho kuba uphawu oluhle uma ehlanzekile, ngoba lusho ukuthi ke umufi ugezekile futhi uhlambulukile, ngoba umcimbi wokumhlambulula ube impumelelo uma ngokuthi ke usanda kuhlanjululwa. 2 kuyenzeka uma kwesinto uma umuntu ongasekho kuba uphawu oluhle futhi uma ehlanzekile, olusho ukuthi ke ayikho inhlambululo ekhalelekayo okwamanje ngoba umufi usahlambulukile uma namhlambulula kudala. 3 kwesinye isikhathi uma umuntu ongasekho kuwuphawu oluhle uma ehlanzekile, olungabe lusho ukuthi umufi uhlanzekile futhi usondelana nobunhlanhla, wena ungalindela inguquko ezile. Siyabonga. Be blessed. Siweni phansi lematulu, sikhuleka kuyo Jesu.